Sanibona nonke niyaphila, ngiyathemba ukuthi ba-right. Sathanda ukuthi i-update esheshayo yezingoma ezenza kahle online, ikakhulukazi kumculo wamaskandi. Ingoma engifuna siyibheke namhlanje, ingoma kaFalabo ephume ngoNovember last year kwi-album ethi Inyoko Endala. Sikhumbule ukuthi besibungaza emavikini adlule ukuthi khona enye isihlanu semiliyoni. Sesiphinde siyaqhamuka sizobungaza lena ethi Inyoka Endala nayo isanda kuhlanganisa imiliyoni. So kuyinto yokuqala ukuthi uFalabo ingoma zakhe isebenza kahle kangaka ngespeed isondelana singakaqedi ne-3 months ziphumile kwi-album yazo. Sesekuyo uFalabo kunengoma ayenza ngo-2022 kwi-album ethi Umuzi Wakithi. Kunengoma lapho ehamba phambili ethi Iyakhethwa Indoda. Leyo ngoma yenza kakhulu, yenza kahle, bayithanda nabantu. Sigcina ukuyi-check-a ayisidlulile ko-2.9 million. Kodwa njengamanje imi ku3,123,000 views. Naye bengithi asikunothe lokho ukuthi leyo ngoma isaqhubeka yenza kahle. Nenye ingoma kaFalabo ayisebenza kahle kakhulu eminyakeni yakhe yokusebenza kumaskandi. Ebese sifaka nekaMthandeni Igushi, umusic video. Music video kaMthandeni usaqhubeka wenza imangaliso. Lokho wahlukaniswa unyaka ngo-1 January. Ingoma yasuka ku-3.1 million manje ke siku-5.1 million. So ikhuphuke over 2 million since iqale lo nyaka, and isahleli ku-number 4 kuma-trending songs ama-music video. So ingoma esenza kahle kakhulu nayo kaMthandeni Igushi. Abantu basayistreama futhi iyadlala naku-Channel O. Isadlala impela futhi abantu basayithandile. Noma uthi uyi-check-a lapha ku-Spotify nakhona futhi kuma-trending songs khona isaqhubeka kahle kakhulu. Sinesikhathi eside futhi i-trend khona lapha kwi-list yakhona. So yizo nje ingoma engifuna siyibheke lezi ezenza kahle. Lokhu ivelele sizoyiveza-ke nesayithe kuba ndadlana ngoba ngesikhathi umuntu umculo wakhe udlalwa khona abantu abakhumbula ukuthi konje kunengoma ethize ayinayo bese beyoyibheka. So lokhu sibaveza-ke abaculi ngokuhlukahlukana. Sala kahle bekuyilokho nje.